radio that makes you happy. Ingezo. Ngenibingelele ngiphinde namukele kuyona i-channel yami ehamba phambili ngeze igama lami engumfeze kuntuthuko wakhumalo bathi lasibona ama-comment mawuthi usemusha kule khasi engicela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike okukhulu nakonke bese uyashare bafethu niyazi ukuthi manje isikhathi lapho nginiphathele khona indaba ezihamba phambili kudaba esilibhekayo namhlanje udaba oluthinta laphana insizwa eyakwagcwenza lapha noNgoye kanjalo nechunu bathi uNgizwe umvoka mchuni phakathi insizwa lena edume nje ngokwenza ama-voice clip lapha mangabe khona okwenzakalayo ke lapha uNavigator nganza kwethu esokhumbula ukuthi insizwa engathi ibhizi lapha iyathwasa ke nokuthi mhlawumbe kungenzeka ukuthi ingenwe idlozi la kubo lapha ke noma ulungisa ezona inkinga ke zomsamo ephathele nomsamo kungizwe ubese ebona lesithombe lesika Navigator noma esezwe lokuthi uNavigator uyathwase wabe esenza kanje. Navigator senihluphana ke senithwasa ke manje. Hayi lokudala bafowethu. Hey, yathwasa manje Navigator. Ngoba nilwa nalo bhuti lothuka ukuphumelela. Utholakala kanzima madoda. Ube intombazane lapho wamahosha. Kunzima indaba ezithe. Hayi impela yini. Ngabe ngidayisa ngedidi manje kube kuthiwa ngiyintombazane straight. Ngabe ngislay queen esingasukumi phansi. Ukuthi islay queen sande Navigator umme kanjena. Awubuma xifo nje. Ube intombazane vele ngabe uyilesimo yisodwa. Should ngabe wena usilesikinezana esigabe ngoba umnandi ukuthi ngimnandi khona mina ngiyiximfolo hayi bafethu ngiyathemba nizwela abantu ukuthi ziyakhala lapha insizwa uNavigator kanjalo lapha noNgizwe umvoka mchuni lapha bakhuluma ngayo indaba ukuthi uNavigator useyathwasa lapha ke lapha ufuna lapha lento kuthiwa impumelelo ngokusho kwakhe uNgizwe umvoka mchuni ngakuthini wena ngalolu daba loluthinta lapha insizwa uNgizwe umvoka mchunu kanjalo lapha insizwa uNavigator umvoka gcwensa ehambe lapha ku comment section ufika udlulise owakho umbono mayelana ngalolu daba nganza kwethu ebekulona udaba bengithi ngendluliselo namhlanje asiphinde futhi sihlangane ku video elandelayo ngesikhathi esilandela ngakhohlwa ukusubscribe ukucomment nokulike kanjalo nokushare nibe nosuku lomnandi eniphathe kahle sengihembe yabareulale umuntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi yigula likajama ichithekile